Polo uNkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Nizim Africa worldwide sanibonani molweni Dumela Ngibhonjoti Madekwana le Masheroni yenda bingelelwa ishiti limhlopho MC Pholobaso Andile wakangcobo. Namhlanje ngithe ake ngene kwelinye lama garage laziwayo ngiyobheka nje ukuthi yini engayifica noma engayithola. Ngiyadlala ngani kwethu. Asingeneni nawe la kwaDokotela omkhulu uDokotela uMhlongo uNjomane kaMgabhi ufuza nange sibuka kafuze. Cha sisho uNjomane ngani kwethu uNjomane kaMgabhi ubhebhe. Silala sikhona. Angithi ngihamba nabakithi abafuna ukusala abafuna ukungena kanye nami ubona sengifuna ukuzisho nje ake singenela ngaphakathi ngani zakwethi sibone usamkelekile yini sibingelele ngoba sesize safaka okuyithoyiz lethu sakupaka sase sibone baba wakhona efike ephuthuma saze bephuthuma ngaphakathi kodwa namhlanje ake sixoxe naye siza ukuthi maye ehlalele ekhaya nje usuke ephila impiloni nanokuthi yini ayiphathele wena njengomuntu ofisa ukuthi kusasa ugcina uthi uthola ukusizakala uthola isandla sala kwaMhlongo asingeneni ke nawe ngaphakathi ekhaya konjomane. Siyakhuleka Mapholoba. Hawu ningadinwa yithi. Sikhuleka sesipakile thina. Savakashelwa abantu abakhulu. Ndoda ngithi ngizoqalaza nali igarage la ka40. Esikhaleni ngilibone sekwela ka Hyundai, esikhaleni ngilibone sekwela ka Toyota, ngingabe ngisazi. Yebo. Ngokujwayelekile Dokotela makunje singakabingelelani na kahle nje. Yes Mapholoba. Kusogcwala ama client emzini yonyaka. Manje la siyazi ukuthi akukhona esigodlweni lapho khona nawe uphumula khona ube kuhlangothi. Mapholo. Futhi konke lokho kwalapha ekhaya. Hayi kwalapha ekhaya Mapholo nje ubona nje kade nivula igate ningena. Madoda. Hayi inkabi zale ekhaya nje Pholo beyihlele ezilanda imithi ezenza yonke into makuyogayo. Kuyogawula kiwe ehlathini naye ngithembile lemhlophe Mapholo. Makuthiwa nje kiwe emthini yes. Yemithi le. Yemithi nje Mapholo makuthiwa siyahamba Mapholo uyibongele ngisi. Makuthiwa siyahamba Mapholo siyolanda amasaka komzinto sigawule sixoze senze yonke into. Iyona le Mapholo besilithembile yona bhube sesilithembile Mapholo la. Abanye banane yokuthenga isinkwa ne stick sweet le yaneke. Yona ke le stick sweet Mapholo. Le driver zingane zale ekhaya ngisayazi ngisho ukuyazi ukuthi driver kanjani. Yes. Ngoba isihlalo sami sanoshona phansi ngathi uhlele esigqikini Mapholo manje ngi. Madoda. Yeah Mapholo. Hayi naye ngizoyisika namhlanje. Yes Mapholo. Madoda. Yes. Yeah. Cha manje ngiyazibuza ukuthi lena yanike la ekhaya ngoba leya ngizokutshena mina. Yes Mapholo. Isipho phela lesimapholo nje usayikhumbuleni? Ngisho umsebenzi wayo la ekhaya ngiyakhumbula ukuthi la yami nje Pholo mama sengigezile. Konje iwashi leli noma izinto ziyenzeka Mapholo lo. Le wayithengelwa ngozinto ziyenzeka. Izinto ziyenzeka Mapholo igama la. Madoda. Izinto ziyenzeka Pholo. Makuthiwa ngigezileke Mapholo nami sengihlambulukile. Ngaphuma kulezi zamabhayi Mapholo makuthiwa nje cha ngiyodla inyama. Uyayiconsela ngaleso sikhathi Dokotela. Hayi Mapholo makugeze kahle namfuna ngigeze Mapholo ngihambele ngayo nje Mapholo. Madoda. Yeah. Aish. Hayi adluleke size kule thina esabuye sihambele izindawo ezithi kuthiwa ibhasi lomjolo leli la ekhaya la. La ekhaya la nike. Hayi lo mndeni Mapholo mesamba nje sonke ngane family car Mapholo. Madoda. Family car noma samba nezingane ezedlozi khona uyophothula khona uyovuma idlozi khona onjani ngingena la Mapholo basambe nezingane ezedlozi. Hayi ngiyakuzwa nje manje. Yes. Awu nanga umhlonishwa kazwelonke. Umenzi wezinto Mapholo. Yahlonishwa lo Dokotela kakhulu. Yahlonishwa lo kakhulu. Yeah Mapholo. Hayi kunjalo isekhaya Pholo. Eyegceke nje yasebaleni Mapholo. Eyasebaleni Mapholo. Waye Dokotela wasuthatha umhlanga le. Wazowuthi shi emgababa. Yeah. Kunjani makunje? Ikhona Mapholo ikhona la kaMhlongo kazinto ziyenzeka Mapholo. Angithi into esinika abantu akufunakala ibonwe kubantu kodwa afuna ibonakala kuthina. Khona abantu bezobona ukuthi lento esikhuluma ngayo siyayenza kuthina uqobo lethu Mapholo. Ukwazi ukusiza umuntu ngomuntu wenhlanhla. Kwaye wena ungenayo inhlanhla Mapholo. Njengoba ubona kunjena ke Bufuzeli. Ake singene ngaphakathi Dokotela sihlale sibuze uneMidnight sike sixoxe indaba zethongo ngizwile ukuthi uthe kukhulu osibizele kona ofisa ukuthi abantu beqonde obaphathele kona kulonyaka 2025 iqiniso limsulwa Mapholo uqala nje unyaka asibonge Doda siyabonga kakhulu futhi
Ningizimu Africa worldwide sesingaphakathi ke emagcekeni akomhlongo kwisithabathaba somuzi impela kube imoto ama-ribbon ngabe ngithi umshado ngoba zixhakelene ilekenyene kanjalo nje kobuningi bazo akusizona ke zodwa nganiza kwethu into eningi la ekhana kubuchopho balendoda umuthi wokwenza umuntu naye akhomba umuzi onje akhomba izimoto ezinje kodwa into engiyithanda ngonjomani into mayengayazi akayazi uthi nje angazi okwesibili uyakuconfirm ukuthi akasoze akho umuntu ozofana naye kodwa engamakho umuntu ozodlula yena futhi engamakho umuntu ongaba sezingeni lakhe engamakho futhi umuntu ozoba kancane phansi ezingeni lakhe kodwa ngeke kwazi ukwakha yena ngoba uNkulunkulu wamakha waba yedwa wamfumbathisa yedwa konke ayefisa ukuthi abe nakho kodwa ke wasethi nanku nomqondo ozojobelela kumuntu ngamunye bese wakha ubuningi benjabulo emhlabeni ngoba baningi abantu bebuya la ekhaya bezobonga njengoba de sichaza nje singena la ukuthi kunenye imoto nje ayithanda isimanga ayiyodwa ngoba nebhasi ngiyazi ukuthi liphume ezandleni zomuntu wathi ucela uhambe uyokhetha esitolo ukwazi ukuthola ziqanjiwe nje khona ewashi khona ekazinto ziyenzeka kanjalo dokotela ngoba sesikwakho ufisa ukuthola one thing kukancane noma ngithi nje mina ngikaze ngakushutha ungalifakile leli washi lesi sigubhu sewashi nawe siqu ngabe uyasebenzisa na noma sengikhipha imfihlo mapholoba kodwa kunjalo mapholoba phela ngikwazi ukuthatha into nginika abantu kodwa mina ngingakwazi ungisebenzela njengoba ngisho mapholoba ukuthi leli washi lingisize ekuthenini mina isandla sami la isithinte khona noma ngingathinta abantu kodwa kube khona umehluko pholoba angithi nasejaldini kulowo mama abadala babesebenza ejaldini wayefika umuntu akorobho omunye akorobhe kube kuhle kodwa mase kufika esandla somuntu okhuthele mapholoba akwazi ukubona izibe ezingaphansi nami njalo noma ngafika sekuthinta udokotela abangaki kodwa mangifikile pholoba ngifika ngisifake isincivizo sami sezinto zalekhaya ngenxa lesandla mapholoba dokotela ngikuzwe uthi kubona bonke abantu ababethatha izinto kubantu kune amount ethile abayikhokhile umuntu akafone akutshena ukuthi wathatha ukuthi akusebenzanga bekuyimali engaka uzobusumtshena wena ukuthi ukumkhalisa ungamkhalisa kanjani bese ukwazi ukuyithatha into yakhe uyiqhubezele phambili mhlawumbe kunaba nje kafishane kulelo daba iqinisa limhlusulo amapholoba ake sikusho lokuthi akusizona zonke into ezithathwe kodokotela okuyikona ngempela ukuthi ayisebenzi ngoba ingasebenzi ngicathi into esuke yashaya la basuke bashaya ukulandelisa amapholoba abantu ukuthi omunye umuntu izinto zakhe zomuntu kodwa umuntu ongazwani nomuthi ngenxa yamadlozi akhe amapholoba mekuzoqhamuka udokotela mfaka umuthi amapholoba igcina ingenzekanga lento ngenxa ukuthi usuke wahluleka ukufaka igopolo amapholoba ingakho ke ngithi mina odokotela ngiyabavuma bayazenza into zokuphila kodwa kubashawe uqaphela izinto eziningi ngoba mawuthi uyafika nje kubantu abambalwa umuntu kwasho ngishawo ukuthi manje ngiyafika lesi sigubhu si right ngayo yonke into kuphela usukwashaya ukulandela imiqathango noma ukulandela ukubhula ukuthi njengoba kuvuswa lesi sidalwa sivusa kanjani and ifanele sisebenze kanjani fanele kuqalwe kuphi fanele kugcinwe phi mapholoba so ingakungimemezela namhlanje ukuthi makukhona into ohambile wayithatha kadokotela omunye wayize wayilahla ngisho emfuleni kodwa lezi inhlanga ezafaka emzimbeni wakho kusengakwazi thina ukufika sicheke ukuthi kwashoda phi mase silungisa kulonto mapholoba ngikuza uthinta indaba enkulu efanele ukulapha abantu abaningi abezala kwamhlongo ukuthi uma kukuthi kade ayefaka izinto egazini kunento okumnikeza yona wena abanye abantu ekwazi ukubenzela within 3 weeks umehluko kodwa yena uthola ukuthi kuzothatha 2 months noma 3 months noma 1 month kungenzekile ngenxa yokuthi iqala ngokugxila emzimbeni wakhe idilethe ayesekufake endaweni ethi nalapha ngifuna ukuhambe mina phambili ngifuna kunabe wena siyasho mapholoba ifoni le ake ngikusho impilo yomuntu mapholoba ifana nefoni impilo yomuntu ifana nefoni ngasikhathi uhamba ubamba ujoyina imimoya noma umukelwa imimoya amathunzi amnyama intontolo uthola inhlanga zokuphila uthola inhlanga zezinhlanhla uthola uhlanga lemali uthola isihlanga lokuphakamisa lezi izinto emzimbeni igcina imbondeleneke manje ngasikhathi seyimbondelene sekucaca ukuthi ngisha ngabe into eright esebenzayo ayisenawo amandla okuphakama ngoba seyimbozelwe yile eminye imimoya engaphakathi kwena ingakho kwesifike nale operation delete into esegazini lakho ukwazi ukuthi kungena into entsha mapholoba ngoba le ndala ayikwazi into entsha ayikwazi ukungena ngoba khona endala khiphe endala ke khona somukela into entsha mapholoba
abafuna ukuzothula Yes. abafuna ukuzothulula Yes. abafuna ukuzohlubula Yes. uthabeza ubasuse lezi abafuna ukuzophalaziselwa izinto zabo ngoba abanye igubhu banazo kwashona inyanga amapholoba ngoba abanye igubhu banazo kwaxabana nenyanga isigubhu siyaphalaziswa khona singathi sibe empty phela siqale phansi simukela izinto ezinjani ezintsha amapholoba. inombolo kadokotela kuona wonke umuntu osesimene esifana naleso Yes. engakuthola kiphi inombolo 083 083 406 406 8658 58 083 083 406 406 8658 58 Yes mapholoba. ukuphi nendawo Sitholakala endaweni yasemgaba beEra 7 lapho kazinto ziyenzeka bayazi abantu kuthikeza ngomene eziningi abanye bathi ikamhlongo la isontwa khona abanye bathi kababa kazinto ziyenzeka usho ngendlela othanda ukusho ngayo Era 7 ngaphansi kwenkosi uLthulu umdoni road nje mokudla ngawo kancane uyoqhamukela kulomuzi omkhulu lo ongaseze wafika ngelinyanga kuthiwa seqashiwe sesahamba ngenxa kuyona icontent nomuzi nje oyikhaya sisaphila isintu mapholoba ngicathu uyabona nawo sisaphila nje isintu mapholoba ongangokumuntu waseGoli impumalanga noma ngabe kuphi asike isidingo sokuthi hamba yoqasha mezela kamhlongo sivula umnyango thina sivula ikamera lala mfowethu kusekhaya la Ningizimu Africa worldwide semzini omkhulu kaDokotela uMhlongo lapho khona esithi ke kuyelinye lamakhaya akhe lapho khona umndeni wakhe uthola ithuba lokuphumula ngaphandle kokuba kuphehlwa intelezi nokunye okungasho ke kodwa ukuthi awungena umuthi nakhona ngoba ikhaya lenyanga kwayena umuthi hamba nje so ukukhomba ukuthi ke ngelinye ilanga kungenzeka nizwethu uDokotela hayi man kunogcobo olithile efanele silithathe ngapha ngoba unendle ethile enhle lapho khona commandwa neqoqwe khona impilo yakhe uthi kumina amapholo bangabe ngiyakufaka lapha ya kodwa kuye kubikwe ngempela ngoba into ethinta kigcekeke le ayisathinta umsebenzi wethongo isigodlo kodwa ithinta igceke nakhona fanele ngisho ukuthi hey boss bani nosibani ningathuki nangu lo mfana uzobela ekhaya kuyanethezeko bese ke kuba ukuthi ke umuntu uyangena khona uthi kunento yokuxhawula nje yokungeniswa khona ngoba ikanokusho la hayi mapholoba hayi mapholoba wenza kahle singabavezeli konke okunye abakwazi konje kunje sigodle mapholoba ongene lapha na ke ngelilanga ngiyobaxoxela mapholoba ukuthi lo muntu othi akafune imithi akafune lutho uyena ke lesimvume ukuthi angene kule yandlu mapholoba lothi nje umuthi angusebenzisi mina ngumfundisi kodwa ngifuna isiphakamiso ngaphandle komuthi uyena ke lesikwazi ukumfaka lapha mapholoba 083 406 8658 083 406 8658 Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele mina nawe sibonana kwivideo elandelayo Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhonzo Yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla Abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalokhonzo Yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhonzo Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini kanowa khonozo Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa